Danya Devs. Danya Devs. Danya Devs, Pistele Production. Yeah. Sawubona bhuti omdala Danya Devs. Kama upistele boy ngidabuka phansi kwa-upload. Ngibhala le ngoba ngifisa ukubona ikhono lami ukucula. Yaya nami ngithanda ukucula phela. Akukho lokho la ngidlala ngifuna ukubistar. Ngingawudanya phela nami ngifuna ukungena under military records. Sibe ngomthembu njengezakho Danya. Lento yokucula ngayiqala ngisasemncane Danya. Vele bengifisa ukuthi nawe ungangithatha ufake under umuthi records. Wathi ngiphinga umethembu njengezakho. Hambe ngiyakho ensembo njengeyakho nami ngibe nentombi ensembo njengeyakho Danya. Ngibe nomuzi onsembo njengakho Danya. Nebendi ibe nsembo njengeyakho Danya. Ngiyafisa one day nami ngiphumelele. Ngiyafisa nami ngibona ngiphumelele. Nami ngiyafisa ukuphumelela one day. Wazukona umndeni nami one day. Ngikhathele ukucela manje yami Danya. Ngifuna ukuzimela ngiziprovayidele. Danya ngiyafisa ukuthi yena ngingafika emathebeni akho ukwazi ukungidlalela. Nami ngiyafisa ukuba ngimpumelele isezandleni zami manje. Ekhaya ababhekile manje. Ayikho into engayenza kodwa ukuthi wena if ungangithatha ungifake under military record. Zonke izinto zingashintsha, yonke impilo ingashintsha. Noma ngingathola nje ne-contract ya-1 year. Ama-Danger Boys best to war. Lezi impilo ingashintsha lapho Danya. Nasekhaya singakwazi nokuprovide. Danya ngiyafisa ukuba ngaphansi kwemuthi. Muthi record isifiso sami ungaphansi. Ngiyazicelela nami Danya Devs. Sacela uyithole le ngoma ifike kuwena futhi Danya Devs. Ngiyacela bhuti omdala ngiyakucela. Sacela nje usithathe ufake ngaphansi kukhampani yakho. Khampani yakho. Ngikuzisole after sign-in noma i-contract ya-1 year na. Ngikuzisole ngempela yazi. Maybe ungafisa nokusithatha yazi. Sifake ngaphansi kwekhampani yakho. Siyakucela Danya Devs bhuti omdala. Bhuti omdala. Bhuti omdala.